Nina benyathanda bempondo zimakhengeni nabayivimbe ngamaphandle emkhondo bethu umhlathi uzawuwela uthe wela sewela ngamakhanda namadoda sinibingelele sinamikele kephi naphi la wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngokwamthembu usula namhlanje ke sisedandi umkhandlu isendumeni kanti ungaphansi kwesifunda umzinyathi njengoba sikhuluma nawe ke osukula namhlanje sizokubikela ukuthi intaka ibekelwa amazolo kuyobe kungumhla ka19 kuJulayi njengoba sigubha ke eyamashumi amabili idandi July njengoba sizokhumbula ukuthi selokhu yasungulwa ngonyaka u2005 ekhula ke unyaka nonyaka ngesupport nangokungenelela kumnyango wezemidlalo amaciko kanjalo ke namasiko esifundazweni eKwaZulu Natal njengoba namhlanje kade sikhuluma ke nongqongqoshe eqinisekisa ukuthi ngempela ke idandi July ingumhla ke ka19 kuJulayi ke kuwona ke lonyaka ka2025 izinto ke esingayilindela singalindela nje inkumbi zabantu ezizoba isuka ke endaweni ke ezahlukahlukene abaphuma ke efundazweni ke ezinye ngaphandle kweKwaZulu Natal abaphuma ke kwamanye amazwe silindele ke amahashi anamagama amakhulu eseke akwenza emlandweni ukuthi ke ekwazi ukuthi enqobe imijaho emkhulu efana nayo ke idandi July yini ke ozobe uyilindile yini ke ozobe uhlalele ekhaya ngaphandle kokuthi ke ngempela ube ingxenye yalomjaho uma ngabe uzobe usekhaya ngikuthembise ukuthi siyobe sikuthatha sikubeke ngalolu suku sikunikeza sizona kuwena bukhoma ngegagasi lomoya uhlale unethezeke ulapho okhona sikunikeza nje idandi July ka2025 kodwa ke osukula namhlanje into esikutshela yona iyona lena yokuthi ke ungqongqoshe uselihlabile ikhwelo uthi ngempela ke intaka ibekelwe ke amazolo kuyobe ke kungomhla ka19 kaJulayi kuwona ke lonyaka abakhulume Bingelela kubona bonke ababukeli nabalaleli emakhaya siwumnyango wezemidlalo ezobuciko namasiko kwaZulu Natal siwuhulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal ngaphansi kobuholi bukaNdunankulu babo 18 Ntuli sizizwa sithobeke kakhulu ngokubona isasasa abantu besifundazwe sakithi kwaZulu Natal abamukela ngalo ezemidlalo isifundazwe sonke silake namhlanje kulesibili endumeni kumasipala wesifunda umzinyathi lapho sizokwethula khona umjaho wamashumi amabili womtelebhelo walapha eDandi obizwa ngokuthi iDandi July lo mjaho uqale eminyakeni eminingi edlule kodwa eminyakeni engamashumi amabili edlule kwase kungenelela uhulumeni wesifundazwe nohulumeni wasekhaya omasipala wase unyuka kakhulu masizo umlando womjaho kuthiwa ngesikhathi bezenzela nje obaba nomama nobhuti nosisi bala eDandi babe bakhipha imikomelo yezingubo blanket bashintshisane ngeimpuphu noshukela eyashini elwinile kodwa ke today lo mjaho usukhule ngalendlela emangalisayo ngonyaka odlule ku2024 ihashi eliwinile kwi-main race la lihambe nesizumbulu sika 350,000 kulonyaka sizokhula leso sizumbulu angifuni abahleli ukubagijimela phambili ngisho ukuthi sizokhula kangakanani kodwa engingakusho ukuthi as i-department ama-sponsors ethu ngonyaka odlule agcina eme ku 1.9 million rand kulonyaka already sesidlulile ku3 million siku 3.1 ama-commitments we are hoping kuzothi kushaya umhla ka19 sibe siwalunguza mhlamba amamiliyoni eqile kwamane kuya kwayisihlanu ngakho ke uyalibona isasasa ukuthi likhulu kangakanani ngakho ke siyathobeka kakhulu sijabule kakhulu sithi umsebenzi omuhle awuqhubeke umdlalo omuhle awuqhubeke #isukile kwaZulu Natal njengoba ke eseshilo ungqongqoshe ngempela ke ubaba uGabisa esiconfirmile seshilo ke izinto eningi siyafisa ukuthi sikuveze ukuthi ukuba khona ke kwalomjaho kuvula ke amathuba abaningi ikakhulukazi kulabo abasika inqephu ikakhulukazi kulabo abamodelayo onobuhle ngempela ukuthi baveze amakhono abo abanye futhi baphinde ke bekhangise ngeimpahla okuyizona ke abayithunga ngoba kusuke kuusuku olukhulu ngempela ke lolu ke lweDandi July into ke sifanele sikwenzele yona ukuthi sikunikeze ithuba kumbe sinikeze bona ithuba ukuthi besho ukuthi ke ukufika kwalesi sikhathi kusho ukuthini ke empilweni zabo njengabathungi njengabamodelers uma ngabe sithi ke abakhulumi Igama lami nguSiphamandla Ngcobo I'm one of Dandi July fashion show producers and a choreographer I started as a model from Dala since iqala Dandi July I think so nje it's something enkulu esikhona la eDandi esilangazelela kakhulu
So ngalesikhathi lesi ama designers and models lapho khona jabula khona kakhulu since lapho khona ukushowcase khona imisebenzi wawo eningini because baningi abantu abakhona ke ma kuyidandi July. So uma kufika lethuba kanjena abantu bakhona ukwenza ibusiness, abanye bakhona ukunetworka, abanye bakhona like ningi abantu abakhona ukwenza business wise, abanye bakhona ukujabula cause vele sojabula and fun. So I think lo suku la nge19 lichaza okukhulu kuthina as abathandi benqephu. Igama lami nguSinenhlanhla Mazibuko, ngi-fashion designer. Then ukufika kweDandi July kusilethela usizo olukhulu kakhulu thina as ama-fashion designers. Ila sithola khona ama-opportunities ukuthi saziwe like mangabe kuphuma nje iy'thombe siyakhona ukuthi sithole umsebenzi. Uma ngabe kuqala unyaka ngisuke ngibheke yona iDandi July kodwa ngiyafisa ukuthi ibonakale nakwezinye indawo inqephu yami. Igama lami ngu-Ayanda ngakamnguni. Ithuba leDandi July ithuba elikhulu kakhulu kithi ama-models njengoba engekho maningi kakhulu amathuba okumodela ngapha eMzinyathi. So kusuke kuyisikhathi nje esijabulisayo kakhulu ukuthi siya ama-models nanesikhathi sokuyiveza nokuthi siveze umswenko wama-designers. eMzinyathi njengoba ngishilo amathuba engaveli emodeling, so iDandi July kuba yisikhathi la esikwazi khona ukuphuma size sizomodela. Igama lami nguNobuhle Ngwambatha khona la eDandi. Ukuba khona kweDandi July thina bantu esinama talented because emakuthiwa kuyamodela ilapho esikwazi khona ukuthi sikhombise italent lethu ukuthi siyakwazi ukumodela, sigqokele nabantu abathungayo indlela abayiveza ngayo because most of the time la eMzinyathi akububikho isikhathi sokuthi abaciko abathungayo bebe nama fashion show njengakwezinye indawo. Nathi ke isona sikhathi sisithola emakweDandi July ukuyiveza ubukhono bethu ukuthi nathi sinawo amakhono because into efika kanye ngonyaka eDandi leyo akusiyo into ehlezi yenziwa ngisho noma ngathi ayikho iDandi July mhlawumbe kuthiwa kuzoba nama competition ukuthiwa kube kune fashion show mhlawumbe kuqhudelana ilona umasipala bawezinye indawo noMzinyathi akwenzeki lokho kodwa kwezinye indawo siyakubona lokho isithola kanye ithuba kwiDandi July kuphela. Mbukeli ke ngempela ke ngaphambi ukuthi siye ngasemaphethelweni ke alo uhlelo njengoba sazophinda sibuyiselena ke ungqongqoshe ephinde ke futhi ke esilandise ngezinye izinto ezithinta lomjaho kodwa ke akusiye kuyena ke umenzi Buthelezi okuyena umsunguli walomjaho okuyena futhi ke usihlalo we-horse riding la ke esifundazweni sakwaZulu Natal naye ke esho ukuthi njengoba selokhu yaqala eyingxenye yayo ngempela ke ukukhula kwayo unyaka nonyaka kuchazani empilweni zabantu basendumeni kuchazani ke empilweni zabantu baseMzinyathi kuchazani kubaxhasi kuchazani kubo njengabasunguli balomjaho uma ngabe sithi ke abakhulume ukukhula kwayo njengoba sesifika ku20 ekuthenini kubo umjaho West 20 sikubona kuyimpumelelo enkulu kakhulu ngoba unyaka nonyaka usubona ukhula akwenzeki ume ndawonye ngoba mawubhekisisa kahle mawuqala i-stake money sasithi 20,000 main race kulonyaka ophelile sithe 350 ukukhula lokho. Ngingasho ngithi umnyango lo wezemidlalo unikela ngayo yonke indlela ukuthi usilekelele ukuthi umdlalo ukhule njengoba ubona ama sponsor under nokuyinto ababhizi ngayo kakhulu bona ukuthi bayawanxenxa ukuthi awasondele ukuzofaka imali yawo kulomdlalo. Kulonyaka ngisho ngithi abantu abaphume nje ngobuningi babo bezobona iKZN ivikela indebe njengoba ngeke ngisho ngathi kulonyaka senze road block akunandebe yaphuma yaya kwenye indawo ngoba amashi esivimbe ngawo anohlonzo kakhulu. Umjaho ngomhla ka19 kuJuly umuntu ongakabhuki kuleyo weekend endumeni impela akasale sebheka komakhelwane ngoba umama umeya waseMzinyathi usibikela ukuthi wonke ama accommodation establishments ala eDandi asegcwele for umhla ka18 no19 mhlambe nabo 17 soba nawo ama build up activities midweek ukundlalela usuku la ngomhla ka19 azobe emaningi phakathi nesonto enziwa eminyanga ehlukahlukene siye sibamsane no tourism KZN nabanye kodwa nathi njenge department futhi sizoba baningi ngala ngaseMzinyathi kulelo sonto ngakho ke kuningi okuzobe kwenzeka ngaleli yaviki nezintatheli musana ukubhuka umhla ka19 isonto lonke sila
endumeni sizospenda isikhathi sethu la ngoba sithi ayikhule lento kade ngikhuluma nomama umeya umama umchunu ngoba ngathi kuyena mayor coordinator ukuthi all your colleagues in your surrounding areas ama district nama locals abo baya supporta ngokuthi nabo baba ama host lapha ya enkundleni ba host ama guests ahlukahlukene. So we really want to make this very big, want to take it to great heights. Kunemjaho emibili emkhulu KwaZulu-Natal. Kunalomjaho formal ekuthiwa iDurban July nakhona sivali KwaZulu-Natal asivali iTheku sivali KwaZulu-Natal sivale imense urban ke lo bese kuthi ke kudlula iviki elilodwa bese kuthi ngelilandelayo bese sivala manje nge-traditional horse riding rural wethu la eDandi. Yini nabenkumeya bodokoso oshangane lapha ezinye zaziyo kufa ngomdlebe kuye kuthiwe ke okungapheli kuyahlola siliguqisa kanjalo ke uhlelo besithi abakhulume sisendumeni sisemzinyathi sisedandi nokuyilapho khona ke kade ke kuwelontsha kumbe kwethula ngokusemthethweni ke iDandi July ka2025 sibonga kakhulu ukuthi ubeyingxenye yalolu hlelo ukusukela eqaleni kuze kushayele lesi sikhathi igama lami nguphiwe ngokwamthembu uncede inyoni encane yasha amaphiko yandiza ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke sizothi sikuma kuyobe usuluzayo inkosi inibusise.